ayisuka kunyema isangano wena chashasa umface lapha umface ngasuka ngopetrol wayo izofika lapha igcina ingadlalanga ingakhokhelwe lutho ungancoma umuntu abaxube bexhaphaze kangaka lapha umface iseyadikile yashiya angithi uma ngihleze sengathi manje uye umuntu ohleyejikile jikile imface ke namhlanje akade umface petrol wakhe lo ekuchaphaza abantu uzongqomisa umsangano ungidakole kuseni kangaka umface bikhali izolo ingifonela ibikhali ngathi kuJanuary uma nqale dlala ngezinye izingane imface nje izohlani kuJanuary izohlani ingane zemface zokuqoqa uniform esikoleni thatha imface uletha leyo yokubukisa ngaye egcina isadalanga ayisakhokheliwe akanika imface imali yakhe ngoba kuyiphutha la ukuthi imface igcina ingadlalanga hayi cha uyabheda umanqele ufuna ukutshela lo mfana noma kunjalo ungadlalwanga ngesikhathi yena wasinqubula nesikhathi somsangano owayethe u3 yena phekwalokho usechashazelwana umuntu ngoba uyasho umface ukuthi ufika umasonto esezomtshitshi seyangena umuntu ujikiswa kanjani sela eselindile ukuya studio seyajikisa seyahlehlisa seqhamuka abanye sebenze nenye ilist kahleni ngichaphaza abantu ni imface ngokuthula kwase kufanele yenziwe isiphuphupu hawu uyabheda nje umanqele